liyigunya loku you see awusa operator la ku operate ke nangale. Uyabona ke makunjalo, it's so powerful to you, but it's dangerous to the people who are against you. Angipende futhi. Leyo nto leyo isho ukuthi wena it's so good for you. Ngoba wena ungenza izinto abantu abala abangazazi. Uthi wenza izinto zibe zenzeka nangale ezulwini la bengakazi khona bona. So you become a very uba umuntu onga-understandeki, uba i-mystery. Glory to Jesus. Kuthiwa yini ngami mystery ngesizulu? Uba imfihlakalo uhamba emhlabeni. Abantu bacabanga babona umuntu ofana nabo. Kanti abasazi ukuthi wena uthula ube ungale. You see, uPaul mayikhuluma ngaleyo nto uthi uma navuswa kanye noKristu uthi funani okwaphezulu lapho uKristu ekhona nani ningakwesokunene sakhe. You will never understand the mystery you are until you start ukufuna ulwazi olujulile ngoJesu omamukela. Wena uthula ube ule. Uthula ube ule. Uthula ube ule. Uthi ula ube ule. Usathi-ke lamazwi lawo athi lokho enikubophe emhlabeni kuyobe kuboshiwe nasezulwini. In other words, lawo mazwi asebenza kuzo zonke izinto that are against you. Angiphinde futhi bazalwane, ayikho into enelungelo lokuba against you uma umntwana kaNkulunkulu. Angiphinde futhi, unamandla okudila nanoma yini that is against you. You are no ordinary. Wena awuseyena umuntu ojwayelekile wena. Inkinga ukuthi ufuna ukuphila njengabantu abajwayelekile. Kanti wena you are way above izinto as we mystery. We mystery. Yazazi lezi zinto ukuthi kube khona nje abantu obagwemayo. Kukhona abagwenywa ngoba kufanele bagwenywe ngoba abazazi izinto okufanele bakhulume ngazo.
abazazi izinto kufanele bazenze. Uma begwenywa nami ayikho into engayisho. Kodwa kukhona umzalwane onenkinga ethi angimuzwa kahle, akazasho lutho. Wange waba sesimweni la khona uzondwa umzalwane ungazi ukuthi umenzeni. Hey, nathula nathi tu. Engazathi uzothi awunanga ubaba engibona uthi akaze uprofeta namhlanje. You see bazalwane, kube khona umzalwane ongakuthandi, ongakuphiwe, uyabona ungazi ukuthi wake wamenzani. Glory to Jesus. Mhlambe omunye wezwa ngabanye ukuthi hey uphakeme kabi, yena kade kudume la eSouth Africa ukuthi hey ubaba uzikhala indlela aphakeme ngayo. Ngizomangala kanti kufanele umuntu enze njani. Ngaze ngakuvuma ukuthi awungiphakeme. Ngaze ngakuvuma ukuthi ngiphakeme. But you know, mangithi ngiyabheka angiyiboni impakamo. Vele umunayo. Imvamisa. Awuyiboni. Enye izinto mawunayo uyikhomba kwabanye. Engathi niyayazi lento ekhuluma kahle. Mawunayo nje uyikhomba kwabanye ngoba awuyiboni mayikuwe impakamo. But let me tell you this, you know, in the church sisenenkinga namhlanje yokuhambisana. Ibandla lisenenkinga yokuhambisana. Uyabona nje obasithandaza nje ezinye inhliziyo ayihambisana. And namhlanje kufanele sivume izona. Because there's a generation okudinga ithole lento, ithole ingenasici. Oh God. Kodwa ngisakhuluma nani? Now, uthi ke uma umzalwane ekona, uthi mthathe ube kanye naye nobabili nilungisa indaba. Uma umzalwane enze njani? Ekona musa ukulokhuza ipaparazi yebo uhamba umneka lapha nalapha. Uma umzalwane ekona mbize nobabili nelungisa indaba. All right? Ama issues of the church now. And futhi yiwo lama issues enza ibandla uma lifuna ukuhamba emandleni lingakwazi ukuhamba emandleni. Lihambe livinjwa ama issues. Ibandla ligcwele ama-issues enza ukuthi noma kuthandaza umoya ingcwele angakwazi ukusebenza. Issues. uJesu wakhuluma ngale ndaba. Uma umzalwane ekona, khuluma naye. Ngiyazi ukuthi mawukhuluma kufanele ubambe ama-emotions, ungakhulumisi okomhedeni ngoba umuntu mayicasukile kwesinye isikhathi ukazidedele njengomhedeni kanti akasiye umhedeni. Noma ukhuluma ulimele, limala njengomzalwane, ungalimali njengomhedeni. Nesekhona bazalwane, kukhona ukuthi ngoba ulimele izwe lonke lizokwazi ukuthi ubani ulimele. Uthi ke khuluma naye. Lithi iBhayibheli uma umsizile uyoba umzuzile. Nisekhona bazalwane. In other words, you have saved that person from the danger of hell. Uma ukhulume naye nazwana. Glory to Jesus. Ngiyazi khona omunye ubaba owasifundisa okuthiwa ubaba uCaba wayesifundisa esinye isifundo. Now uma esifundisa uthi uma uzwa sengazathi inhliziyo ukuthi ayiphume ngaphandle, qala ugwinya amathe. Uze wehle. Unga-attend ama-issues ngama-emotions high. Empilweni kunokuthi umzuze uzolahlekelwa uye. Uma umsizile uyobe umzuzile. Uthi kodwa uma engezwa, khuluma uJesu. Akabi nama-issue ngaleso sikhathi. uJesu foresaw the issues. Uthi uma engezwa ngoba uyabona khona imambana ezizovela ezingezwa.
uthi uma kuukuthi akezwa uthi biza ke abanye ababili nikhulume naye uma ezwa niyobe nimzuzile kodwa uma engezwa uthi mdluliselene ebandleni bese simmisa la sizomisa la phambi kwebandla sithi bazalwane lo mzalwane wenza ukuthi nokuthi nokuthi lo mzalwane iBhayibheli lelo usuku ungaphoxwa usumiswa la kuthiwa ngenxa ukuthi usudlulile kwilevel yokuqala yokukhulumisana nomuntu owonene naye wangezwa wadonsela kubantu ababili waphinde futhi wangezwa kuthi wadonselwe ebandleni bese kuthiwa bandla likaJesu njengoba nimbona wenza ukuthi nokuthi nokuthi oh yes ngizoqhabuka amaketanga impela kumnyama namhlanje wenza ukuthi nokuthi nokuthi lithi iBhayibheli mangezwa engalizwa nebandla uyabona ukuthi khona abantu abangezwa ezingeni eliphezulu no uma engalizwa ibandla bese lithi iBhayibheli mthatheni njengowezizwe niphinde nimthathe njengomthelisi usethi kuJesu ubuyela kwi-authority uthi ngoba uma ababili noma bathathu khona ulayinosele lapho who was omitted uma ababili noma abathathu noma ibandla lihlangene ngodaba elilucelayo ngamanye amagama masinquma siyamcela uNkulunkulu ukuthi sesiyamnquma lo mzalwane ngenxa ukuthi akezwa Nkosi lo mzalwane akezwa lo mzalwane ngifuna ukukhuluma engazathi ngisematubatuba namhlanje akezwa lo mzalwane akezwa Nkosi akezwa simletha kuwe simletha njengenja wena okwazi ukondla izinja ngoba nezinja ngezakho simletha kuwe usethi uma ekhuluma uma bili lama chapters akhuluma kuwo ngeauthority iauthority entweni ofuna ize kuwe neauthority ofuna ukuyihlukanisa nayo angiphinde futhi ngamagama iauthority isebenza ngendlela ezimbili isebenza ngezinto engizideclarayo engizifunayo iauthority iphinde isebenze futhi nokuyihlukanisa nalabo asebevele besihlukanise nawo in other words ibandla when li engage emthandazweni number 1 kusuke kukhona izinto eliyifunayo lithi iBhayibheli uma ke sihlangene lithi iBhayibheli uma sihlangene as a church sanquma ukuthi this year we want to see millionaires being raised in this church izulu liyasayina nesekhona bazalwane uma sithi sifuna izinceku nezincekukazi ezizovuswa kule ndawo izulu liyasayina uma sithi sifuna ukuhamba emandleni kamoya oyingcwele izulu liyasayina uma sithi sifuna ukuhamba kuma signs and wonders izulu liyasayina ngamanye amagama lithi iBhayibheli wena Petro okubopha emhlabeni kobe kuboshiwe nasezulwini okukhulula emhlabeni kobe kukhululwa nasezulwini ngoba labo abamamkela uJesu njengenkosi nomsindisi labo abasindisiweyo abahlukaniswe nezono namanyala labo abanoJesu empilweni yabo they've got a tremendous authority kukhona igunja esinalo esingakalisebenzisi
kukhona igunya sinalo singakalisebenzisi and namhlanje na ebusuku sizosebenzisa lelo gunya. No, asikazi ukulisebenzisa leli elomuntu osonayo ngoba akekho umuntu ozokona kulonyaka, akekho umuntu ozoxabana nomunye kulo no ngiyadeclare nje bazalwane, akekho ozoxabana nomunye. There will be so much love, so much unity, so much power of the Holy Spirit in this place. Indawo le yabona ngithandaza ngimi lapha before kuqalwe ukudumisa wathi uNkulunkulu, hey, awazi ukuthi laba bantu ngobani. You will never understand. These are mine. Ngekubo nabo bakimi. Ayikho into enginganqaba ukubanika yona. What ayikho into enginganqaba ukubanikeza yona. We are in the season, bazalwane, in the season of the sound of victory. Izinto izulu is releasing the sound. Phezu kwezimo izulu is releasing the sound. Kuwonke ilokhuza iJericho ebelimi onke ama-obstacles izinto ezimi phambi kwethu, baba, there is a sound that is coming. Oh, hallelujah. But let me close like this as we are praying. I-authority, bazalwane, amandla akubhekile kuthiwa is the power that is backing the weak. Ngamanye amagama, i-authority ingamandla okwazi ukuyisebenzisa when you are weak. Awudingi ukuba strong to use the authority. Awudingi ukuba usozinyama ukuze ukwazi ukusebenzisa igunya. Let me illustrate this. I've done it many times empilweni yami. Uyabona kube khona umuntu omncane ngomzimba avele abe yi-traffic cop. Ubani umuntu omncane ngomzimba la? Ngcono uyisukumele kungaze kuthiwa sikonile. Ma umncane ngomzimba vele usukume nje ume ngeenyawo singaze sikubize. Glory to Jesus. Ngicela uze ngapha baba, uze ngapha baba. Yes. Oh, hallelujah. Uyabona kodwa Jesu. You see, bazalwane, a person that is not physically advantageous. Yabona. Kodwa uyabona uma emila abantu abadelelayo negebengu zingahamba ziyomshayisa. Uma emi endleleni zifuna ukubaleka. Kodwa uma eke wafaka i-cap nje yasemaphoyiseni. Nisekhona bazalwane. Avele angithi kuyi-traffic cop. Avele afake nje i-cap yama-traffic cop, afake impahla lezi zama-traffic cop. Afake isibhamu, ngibona ama-traffic cop amaningi asifaka la edolweni. Afake isibhamu. Uyabona avele ame phakathi nomgwaqo la kugijima khona ama-horse and trailer. The biggest vehicles on earth. Ziqhamuka yena athi sandla. Udriver we-horse and trailer uzoyibleka ngayo yonke indlela engakafiki kuye, ngoba kuyaziwa ukuthi mayike yashayisa yena ishayisa umnyango waka-transport. Ayishayisanga nje umnyango waka-transport, kodwa ishayise the government of South Africa. Ngamanye amagama, umko washayisa leli phoyisa ushayise
the whole government of South Africa. Umeme emgwaqeni ephakamisa izandla noma ngabe imoto ibizigijima kanjani, udriver wayo ohluphekayo ukuthi ayime ingakafiki ngoba kumi authority phakathi komgwaqo. Uyabona uma ihorse and trailer ingamshayisa kungabonakala ukuthi ikhanda belibheke phi, amanye amaphathi ashonele amanye ashonele, kodwa ngenxa ye-uniform, ngenxa uniform phakathi emgwaqeni ephakamisa isandla nje wama kanjena, noma imoto ngaba inamabhreki kuthandaza udriver athi ayime ngenxa yokuthi akwazi ukushayisa i-authority njalo. Authority njalo, amadimoni anamandla, but we have an authority. Usathane unamandla, but we have an authority. Amandla obumnyama anamandla, kodwa thina sinegunya lokuma la khona okuthiwa izinto azimi, bese sithi we stop it in the name of Jesus. You are well in the name of Jesus. Kwabagula uyaphila ngegama lika Jesu. Sikhulume izimangaliso. uJesu ke uthe onke phiwa amandla onke. God bless you. God bless you. We have this authority. Asingene ku 2026 singene with the authority. Umzalwane nomzalwana ngandaba ungwesifazana ungwesilisa umncane umdala uphethe leli gunya, hayi ongakusabi uyena osenkingeni, kodwa uphethe into emangalisayo. You are carrying an explosive power, the authority. Hashadadabakosada Libradosi kapaya. We have the authority. Setulisa yonke mimoya. We have